Alikho elishona ngenazi ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kutholakala isidumbu shisiwe eHammersdale. Indida kubulawa obuya esontweni kanti odokotela abangaqashiwe bamashele elekandunankulu. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma ninobezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kutholakala isidumbu somuntu ebulewe maqeda sashiswa endaweni yaseMlaba Village eHammersdale eThekwini KwaZulu-Natal namuhla. Umphakathi wakule ndawo sakhungathekile njengoba eduzane nalesidumbu esishile kutholakale nonyawo lomuntu okungaziwa ukuthi ke ngokukabani. Ngokusho komphakathi wale ndawo, uthukumiso kokusebenza kophiko oluqapha ubugebengu emphakathini phecelezi CPF. Ziningi igameko zokubulawa kwabantu elokhu zenzakalile njengoba bazi baya nasemgwaqeni bayolwisana nomphathi siteshi waseHammersdale bekhala ngokuthi uyena owamisa ukusebenza kwayo iCPF. Lo mphakathi namhlanje uthi uqala ukusebenza kweCPF osukwini la izolo ubusuthola lesi sigameko sokumuntu obulewe washiswa. Isigabeko sanamuhle senzakale nje emini yasekuseni ake ngisho njalo ngoba bese ko 10 kanje sike safonelwa omunye ubhuti oyisecurity la kaWebber mesifonela ubhuti la oyisecurity kaWebber washena ukuthi ayikhona ukuthi sofuna ukusinikeza information ukuthi kutholakala umuntu ehlathini so mase kutholakala umuntu siyakuyena lo sisambe kasikhombise nanga umuntu ayisiyamthola ehlathini igameke eyikhona la kunzima kakhulu lokwami iforum nje ingasebenzi ayingeke akuyabulawana isibhamu sikhala nje ekseni semini ntambama namaphoyisa akathi afika ezela kuthina azothi azosebenza la ngaphakathi asiwaboni akafonelwe kuphela i-hour 2 hours angezi iforum yami babuzitha ula elokhuzini station esila kaWebber mimisa iforum wathi ake yimi iforum ngoba kwakhona omunye wethu elunga lethu washayeka wathi ubeyapi yabo wachaza zonke lezo zinto sase sa strike ke njengoba sase strike leqaleni namanje information asikakabuyiselwa ukuthi kwenziwa kanjani bathi asibalinde bayeza kodwa izinto ziyonakala baningi abantu asebebulawile nje njengoba simile nje baningi abantu abasashayiwe nje la ngaphakathi. Okhulumela iCPF uthukumiswa kwabo yikona kwandise ubugebengu. Into eyenzakalile ekseni sithola umbiko from ezinye zemember zomphakathi ukuthi nokhona into abayibonayo engathi ayilungile endaweni sibese siphuthuma khona ke safica lesigameko safica umuntu oshile amaphathi omzimba bebonakala ehlukanisekile kanjalo zonke izinto zomzimba yakhe bezikhona ikhanda imlenze nayo yonke into noma ke bekuthintekile okunye bengasabonakala kodwa izinto esifice sasiswathinta kamaphoyisa ukuthi no akasondele nawazobona lesi sigameko lesi. Indawo yethu yaseMlaba Village nizokhumbula emphakathi ukuthi indawo engaphephile kanganani kunobugebengu obunhlobonhlobo ukukhahlela kwecapha njalo njalo sibileke nolokhunjana nombhikisho oya emaphoyiseni siyokhala ngedingo namanje ke sisahleli sisalinde umama esathenjiswa yena umama Mkheso ukuthi uzofika nje azosichazela njengomphakathi ukuthi from lesikhathi sibhikisha yini ezokwenzeka kusonga lesikhathi kuzokube manje iqiniso kwelithi ke umama Mkheso wathembisa ukuthi khona amaphoyisa azowathumela la ngaphakathi yebo ayabonakala ngezinye ikhathi amaphoyisa kodwa ngekhathi la kunzima khona akhula zebusuku la maphoyisa soyengasabonakali iforum fethu ike yama yangasebenza uma ngikhuluma kahle nje iqiniso ukuthi iforum ibuyele emsebenzini izolo ngo11:30 emini nalapho futhi bisibuyisela ukuthi isibona isidingo sokuthi cha ayusizo umphakathi besingasawusiza umphakathi hlobo besihlalele nje emakhaya singasasebenzi ngokuthi sibone isidingo sokuthi umphakathi usize ngenxa yezinto esizibona ukuthi cha azenzi kahle icapha ziyaqhubeka zakhahlelwa abantu bayafa sathi cha sathatha isinqumo sokuthi asibuyele emsebenzini sisebenze. Okwamanje besingakatholakali izihlobo zomuntu otholakala ebulewe namuhla kanti amaphoyisa athi uphenyo luyaqhubeka. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseMlaba Village eHammersdale. Usashaqekile namanje umndeni wakaKhumalo eDukuduku eMtubatuba ngemuva kwesigameko sokubulawa kwelungu lawo Aaron Khumalo ohlaselwe umuntu ongaziwa ebuye enkonzweni ngesonto ngezikhathi zehora lesine ntambama. Umndeni uthulahlekelwe kakhulu njengoba umufi bekunguye omdala egcekeni ebeka nokudla etafuleni. Bekusengumsombuluko ekseni-ke ngezikhathi zehora lesishiyagalombili kuya ke kuyihora lesishiyagalolunye ekseni ngesikhathi umndeni wakaKhumalo uthola ngesigameko sokubulawa kwelunga lawo uAaron Khumalo. uKhumalo kubikwa ukuthi wayephuma esontweni
kulisonto ngesikhathi zehora lesine ntambama ehamba ngezinyawo kanti uzohlaselwa umuntu ongaziwa. Ngesikhathi ehlaselwa kwasiza-ke ukuthi abone omunye umshayeli wetekisi wayedlula ngendlela nowabona ukuthi-ke uphelelwa ngamandla wabe semthatha emphuthumise emtholampilo akabange safika ube esephelele endleleni. Umnazi wetekisi kuthiwa wabona ukuthi kukhona osephelelwa amandla okade kuyuyeke ubaba omncane wala ekhaya obonakala ephelelwa amandla iyama itekisi kusoleyo ndawo yesigameko yazama ukumsiza yamthatha yamfaka etekisini ukumphuthumisa ekliniki akazange ke esafike ekliniki ngokubika kodwa bese selizwile akazange afike ufike sephelele khona ekliniki kwaphoqa ukuthi kwathintwa amaphoyisa akhe kwayiwona angenelelayo ngoba thina sizwe sesizwa isidumo ngomsombuluko ngicathi bekuyikhathi zabo 89 namhlanje nje ubaba uyile khona izolo kade ekudoctor olokuzwayo ohlola ukuhamba kwakhe ukuthi uhamba endlelani ngoba kuthi ukwaziwe kuthi ungathi ukwaziwe kodwa inxeba libonakala esizisa solo futhi lezi izinto abayisebenzisayo utshume ejike maybe ngoba ibathi inxeba likho kodwa yena ugcwele igazi mayimbonile la. U-Aaron Khumalo oneminyaka engama-50 ubudala uyena kobe semisi ikhaya njengoba bekuuye bebhekele ukuthi abeke isinkwa etafuleni. Ushiye emhlabeni abantwana bakhe ababili kanye nezingane zabafowabo abekunguye kobe sinakekela ebekuyena esigadile sezithembele kuye. Kunzima kakhulu ngoba kakhulukazi nje emndenini wakhe bese kusele yena nobhuti wakhe lokhona nje kuphela bese bebesele bobabili uyena obeselela ekhaya ezumbheki walezi ngane nazo ezingesenamama ezingenababa ebeyiselela ekhaya manje ngoba ehambile nje sekuseyizosala zodwa kuleli gceke nathi noma singekho kude singale kodwa besinethemba lokuthi yena ngoba ukhona egcekeni uyena obesehlele njengenhloko yale ekhaya yena thembe bese sinalo mhlawumbe ukuthi cha siyazi ukuthi hayi noma kunjani hayi ekhaya khona ubaba omncane usenabatwana abancane esingazi ukuthi kuzokwenziwa kanjani kuzothathwani kuhlanganiswe nani njengomuntu obewubaba wabatwana ade safundisa abancane kanye nengane kamfowabo kade igadile kodwa nyuse nabatwana abancane kakhulu umntwana ohambile sibhlungu kakhulu singomakhelwane sangene nje impela ukuthi kwenzekani ngoba nalabatwana laba bakhona bakabhuti wakho omdala nabo baphandela amachwana abo nabanamachwana abo nabawafunzayo ukuthi sebezohlanganisa kanjani ke bebhanqa nezingane kamufi manje nabo besaqhwandela okwabo nabo bebamba beyeka nabo behlanganisa into engekho. Lo mndeni usahlanganisa izinhlelo zokuqonzo yomncwabo ozoba sekhaya ngomgqibelo ubusunxusa kakhulu kuba ke ulekelelwe ngetende kanjalo nokuya ngasethunjini kulezi insuku besalungiselela. Lezi ke izindaba zi1 KZN TV ngingosamkeliswe Nqulunga ngisedukuduku eMtobatoba. Odokotela abangaqashiwe kwaZulu Natal bathi kuyazwela kakhulu kwentuleka kodokotela ezikhungweni zezempilo bebekhona bengasebenzi. Labo odokotela basho lokhu ngesikhathi bemashele ehhovisi likaNdunankulu uThamintuli eMgungundlovu. Kwaba kuveza yonke bathi-ke noma umnyango uzikhiphile izikhala zemisebenzi yokuqashwa kodokotela abangama-20 kepha-ke abakaboni noyedwa oseqashiwe kunjalo nje kunenqwaba yodokotela abahlele emakhaya. Odokotela abangaqashiwe bathi bebenethemba lokuthi kuyoshaya lesikhathi sonyaka sebeqashiwe. Basho kanje ngesikhathi bemashela ehhovisi likaNdunankulu kwaZulu Natal uThamintuli. Besinalo ithemba kusukela eqaleni konyaka besinalo ithemba ukuthi uhulumeni uzosebenzisana nathi. Sabona kwenzeka ngonyaka ophelile basebenzisana nabodokotela kwagcine kulungile. Besingalindele nathi ukuthi kuzoba isikhathi eside kangaka silokho sibuya sihamba sithenjiswa sikhuluma nezinto eziningi ezihlukene. So kunzima nje ngoba nathi besingalindele ukuthi kuzoba isikhathi eside kangaka. Umphakathi uhleli idengwane and ngiyacabanga isibedlela akubi ngcono. Kunaloko ngathi kuba worse kakhulu nje isimo ngoba mangizwa nje ngathi manje nezinto beyitholakala esibedlela
ayisakwazi ukutholakala amaphilisi awasatholakali phezu kwalokho odokotela basebenza nzima. Laba bathi akekho udokotela osabiziwe kulezi zikhali esikhishwa umnyango wezempilo. Asikezwe umuntu ke wabizwa mhlawumbe ukuthiwa akeze azoba ne-interview for lo msebenzi. Akekho futhi umunye umuntu oke wathi nje khona ukuxhumana oke kwaba khona ekusuka eminyangweni kuya kubo odokotela mayelana nalawo ama-poster u-20. So kwenza ukuthi kube nzima ngempela ngoba isikhathi seside esisihlale singasebenzi njengoba wazi nje abaningi lana bahlale mhlawumbe kule nyanga ezisikhombisa ezidlula kuzo kulonyaka. Kanti thina nje mina sengikhulumela mina kusukela ngonyaka ophelile ngale ikhathi lezi zabo June ngiqeda ukusebenza kusukela ngalesi sikhathi asikaze siwuthola umsebenzi. Kanti bathi ngalokho abakwenzayo balola iziguli ikakhulukazi ngoba sila asizile ukuzwayilwela thina mhlahle sololela umphakathi for isibonelo nje bengenza i-community service eZululand last year. Ayikho i-cardiologist, so iKZN yonke nama-cardiologist awu-2 ama-cardiologist odokotela bezenhliziyo ngoba wazi ukuthi baningi abantu abadala ogogo nomkhulu abane-BP abaneshukela, so bonke labo bantu eventually bayadinga ama-cardiologist but eKZN bawu-2 kuphela. Labo dokotela bathi inkulu ingcindezi yokungasebenzi kulabo basebenzayo kuba ne-burden eningi ukuthi mina ngudokotela osebenzayo but ngizosupporta labo abangasebenzi kuzoba odokotela abangasebenzi laba abangasebenzi it's emotionally draining, financially draining, ngagcina sekwenza kunyusa ne-depression ne-stress. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Iqembu le-IFP kwisifunda amajuba limashele emahhovisi enkampani ephehla ugesi u-Eskom edolobheni Newcastle beliyozwakalisa ke izikhalazo ngesimo sikagesi ohambe izinyanga eziningi kule ndawo. I-IFP ithi ifuna kulungisa ugesi njengoba umkhandlu udolobha Newcastle ikhokhelile le nkampani ukuba ke ilekelele umphakathi ngohlelo lwama-transformer. Usekela mgcini mafa we-IFP Youth Brigade kuzwelonke uThembelihle Mthembu uthi umasipala wakwazi ukubukhokhele le nkampani imali elinganisela ku-2.4 million wamarandi. Namhlanje besize ema-office ka-Eskom la Newcastle nge-issue yama-transformers. Kunemizi esihlale 3 years, 4 years, 5 years ingenagesi. Sabona leso simo njengomasipala considering ukuthi ngene ubusika izingane ziyasokola maze esikolweni. Sathatha isinqumo sokuthi njengomasipala sothatha council resolution yokuthi sokhokha u-2.4 million wokhokhe lonke lama-transformation ukuze u-Eskom awa-replace. Uma sithola until now awa-replacewe. Uqhube ngokuthi kuneqembu lezepolitiki elingenelele ngokungemthetho kanti bathi banika le nkampani izinsuku ezingu-30 kube sebelungisile ama-transformer omphakathi. Siyathola ukuthi certain members of a certain political party bane-easy access yokuthi befike la Eskom bethatha ama-transformer bewa-replace without following ama-processes enga-auditiwe la ma-transformer kungenzeke lutho engakhokheliwe futhi. Thina sizobuza njengoba sakhokha njengomasipala apha ama-transformer ngoba saba nesivumelwano no-Eskom. Ngicabanga ukuthi kumele kulesikhathi ngoba basihloniphile bakhipha umphathi omkhulu uMr Karel wasithembisa ukuthi bazoyi-attenda le issue esizoyireza. Siyathemba ukuthi bazoyi-attenda njengoba eshile ukuthi bazoyi-attenda masinyane. Isikhathi esibanqumele sona u-14 days ukuthi bese bebuyile nezimpendulo. Sase sisho ukuthi sifisa kuphela u-30 days ama-transformer lawa okumele afake sefakiwe. Elinye lamakhansela liphawula ngendlela abakade bephathwa ngayo uma ngabe belethe izikhalazo kule nkampani. Umasipala sokakhokha before umasipala akhokhe uyena ubaba uMthandilo wakhipha umyalelo ukuthi ke abantu abakhokha imali beyele bona belunga bamalungu omphakathi bakhokha kodwa akukho okulungayo. Enye into engicasula ngalo baba ukuthi udlala ipolitiki uMthandi utshele wona amalungu omphakathi ukuthi hlalane ebumnyameni, angithi nihleli nekhansela lenu hlalane ebumnyameni, okusho ukuthi lento vele uyenza ngamabomu mayizotshela amalungu omphakathi ukuthi ni right nihleli ngomnyama ngoba nihleli nekhansela lenu. Esho mina phela ngithi nami transformer yami lokho yasha last year ngoSeptember. Kunabanye ke abahlala ngakuye lo ngomu eyabe yasha ngo-October. Utshela lapha yasha kuba ngo-October ukuthi ba right ngoba bahleli kanye nami ngobumnyama. So nje siyacela ukuthi ubaba uMthandi akaphumela
ngoba yonke into ayenza la uyenza ngepolitiki akasukusebenzisa ama-ofisi kahulumeni ngepolitiki yakhe. Kubi kuthobe kadlahle ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake siphinde sibingelele siwamukele ke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kutholakala isidumbu shisiwe eHammersdale. Indida kubulawa obuya esontweni kanti odokotela abangaqashiwe bamashele elekandunankulu. Lihlehlisele umhlazi 12 kuLwezi icala lowesilisa osolwa ngokudlwengula abashana bakababili endaweni yasemakhoso eMthwalumi ogwinilisene ngizimo nesifundazwe. Inkantolo yeManchester Scotberg ithi icala ke elithweswe umxolisi Magaba Ndwalane lihlehlile ke ngenxa yokuthi kusalindwe utolika wezingane osabanjwe ukugula. Selidale uqhekeko emndenini wakwaMsani noNdwalane icala lomfana osolwa ngokudlwengula ingane kadadewabo nengane kamzala wakhe. Ilungu lalomndeni lithi aliboni ukuthi kusazoba khona ukuthelelana amanzi. Awe uhlapha kumbi nje. Kanti phela uyingane yadadewethu nje wadlwengula ingane yomfana wami kanye nengane yadadewabo. So asikho happy kahle. So we are willing ukuthi kwenze kubulungiswa ngale case ukuze nami egcineni ngiyafisa ukuthi elami igama ligcine ligezeka. Kuzokhumbuleka ukuthi lesigameko senzeka eminyakeni emibili edlule. Kusukela ku2023 ukwenzeka kwecala nami ngingangazi lutho ngezwe nami sengisemsebenzini ngitshenwa social worker oyengifica emsebenzini ezongibikela ihamba nengane. So kwabiza ukuthi ke phela indaba afanga ngihambe ngiyoreport ekhaya, then mangireport ekhaya wayivuma kumntwana kumnikazi wecase. Kodwa egcineni ke kwagcina sokuthi mina futhi sekuyimina sengimakhelile istory. Lokho kugcina sekwenza ukuthi umndeni ugcine sohlakazeka. Kanti ugogo womntwana uthi usefisa liphele leli cala. Kuyasikhathaza kakhulu ngoba sesifisa ukuthi liphele ngoba kahle especially mina ngiyena nomuntu akukho good kumina ukuhamba lezi indawo ekanje such that ngibuzile inkantolo ukuthi why nifune mina bathi kufunakala mina njengomuntu eyafikela kuyena indaba iphuma kuma social worker. So angikho right kahle. Khona manjalo unina womntwana uthi nokuhamba izinkantolo sekwenza basabele izimpilo zabo. Ngendlela sesihlukumezeke ngayo futhi siyazibona ukuthi asiphephile ngendlela umndeni owaqhekeka ngayo njengoba kwenzeka lento le. Umntwana njengoba lithola usizo lokuqala sazitshela ukuthi hayi umntwana uright. Kwathi maqhubeka isikhathi kwaqala phansi kwabonakala ukuthi ingane cha ayikho right. Ngasayithatha ingane sayiqalisa phansi kama-surgeons ngoba sasibona ukuthi engathi isimo asilungile kodwa sinasa sitshela ukuthi sesilungile ngoba ezilento le ikhulunywa iqhubeka nokuthi ke phela indaba lezi ezenzakala emndenini zigcina zifinyelele enganeni nako lokho vele futhi ngeke kungayiphazamisa ingane. Uqhube ethi kungamphula inhliziyo mengase umsolwa angagwetshwa ngoba lesigameko sathikamezisa umqondo wengane yakhe. Angifuni ungasho kuyongiphatha kabi, akuze ukungiphatha kahle, kuyongiphatha kabi. Ngoba ngendlela esengihlukumezeke ngayo angazi ukuthi ngachaza ngithini. Futhi ngendlela esiyayisibone ngayo sibone ngazuthi ngisho umphathi ngisho abantu okuyibona abaphethe icala angathi abalihambisa ngendlela thina esifisa ngayo kodwa ke sibuye sehlisa imoya ngoba phela anathi sizazi indlela ekusetshenzwa ngazo enkantolo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseScotberg. Inyunyana yabasebenzi bakamasipala wesifunda uMkhanyakude iMathu ithi ayihambisani nempikiswano ekhona phakathi kaNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kanye ke nomkhandlu uMkhanyakude. Elinye lamalunga lenyunyana uThulani Mabika uthi ke bazimisele ngokusebenza kodwa ke ukuvalwa kwamasango kwenza ke bengakwazi ukungena ngaphakathi emahhovisi alomasipala. Inyunyana yabasebenzi bamasipala uMkhanyakude enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal iMathu isiphawulile ngempikiswano eqhubekayo phakathi komnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kanye nomasipala wesifunda uMkhanyakude mayelana nokulethwa komlawuli kulomkhandlu. Ngenyanga edlule
ungqongqoshe omnyango wezokubusa kubambisana nezindaba zomdabu uthula Sizwe Buthelezi wethula umlawuli uBamba Ndwandwe ubayobheka isimo kulomkhandlu ngenxa yongaphathwa kahle kwalomkhandlu. Inyunyana yabasebenzi iMathu iveza ukuthi yona ayingene kulempikiswano kodwa ikulungele ukusebenza. SiMathu ke sinyonyana ezimele enga-affiliatile kwipolitiki, so ngaleyo ndlela asihambisani nokuthi kube khona lempikiswano, futhi asingeni kuyimpikiswano kodwa singena ngokuthi manje sesiyahlukumezeka njengabasebenzi. So okunye ke okusiphatha kambi information esibona i-circulator especially perpetrator umqashi esiyazi ukuthi ayilona iqiniso. Ukufika kaBamba Ndwandwe noma ke ukulethwa kwa-administrator eMkhanyakude, mengingabeka nje mhlambe ngithi ukubeka i-background akuyona into eqale izolo, into kusukela ngo-2015 la kwakulethwe yena umnumzane uBamba Ndwandwe esikhathini la iprovince yayikade iphethwe inhlangano ye-ANC nomasipala wakwade uphethwe inhlangano ye-ANC. Umeya kwakuyena ubaba uMkhombo owuspeaker njengamanje. Umasipala uMkhanyakude awuzange ukwamukela ukulethwa komlawuli kulomasipala nokuphoqa ukuthi lolu daba ulufake enkantolo. Njengamanje kuvalwe amasango emahhovisi alomkhandlu ngenhloso yokuvimba umlawuli nokuyinto egcina isiphazamisa labo basebenzi abazimisele ngokuthi basebenze, kanti kuzokhumbuleka ukuthi namahola labasebenzi balomasipala angene sekudlule isikhathi. Okusikhathaza kakhulu ukuthi kule mpikiswano kukhona isimo esenza ukuthi singakwazi ukusebenza ngoba kukhona abantu abangavelile abangayi-identify abavale igate yethi akekho umuntu esizwile ukuthi usesitelekeni. Lokho kwenza ukuthi abasebenzi bethu abamalungu ethu eIMathu bangakwazi ukungena emsebenzini. Sikhathazekile kakhulu. Okunye okusikhathazile kakhulu nokusihlukumezile emphefumulweni nasempilweni zethu kube ukuthi ngosuku lokukhokhelwa kwabasebenzi inyanga kaJuly bengakwazi abasebenzi ukuthola ama-salaries abo okuze bawathola ngenxa yokuthi sekusho inkantolo isikhiphe i-order ukuthi abakhokhelwa abasebenzi ngaphambi komhla ka-5 August. Labasebenzi bathi ke bashaqisa ukuvinjwa kwamasango kwaziswe kunamaloli avimbile kanye nabanye abasebenzi abangene kwisiteleka esingekho emthethweni. Lamalunga athazimisela ukusebenza njengoba engahlangene nokulethwa komlawuli kulomkhandlu. Ihlaya ke lisekutheni i-management akukho efforts eyenzile ukuthi ama-gate avuleke. Even ne-governing structure of a municipality ayenzile lutho. Lokhu kukholela ekutheni i-project le yabathile laba bavuka zonke insuku baye egate bamonithe i-project yabo ukuthi ingaphazamiseki. Thina njengamalunga eIMathu sifuna ungena emsebenzini siyosebenza, sifulfill i-obligation yethu as per our contracts of employment. Lolu daba kwimanje lusenkantolo enkulu eMgungundlovu nokulindele ukuthi inkantolo ikhiphe isinqumo maduzane. Izindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMtubaduba. Umkhosi wesivivane usuzoqala kusasa uphele ngesonto esigodlweni eMashobeni kulandela ukuhlehliswa kwawo ngempela sonto edlule ngenxa yokudlula emhlabeni kwabantwana basendlunkulu. Kulomkhosi kulapho kufundiswa khona abesifazane izifundo ezibalekile zokuphila ke kanjalo nokubhekana nezinselelo zabo njengabakhi bamakhaya nemphakathi. Isilo samabandla onke ingonyama uMisuzu lukaZwelithini singithuma uba ngimemezele ukubuyekezwa komkhosi wesivivane osuzoba ngomhla ka7 kuya kumhla ka10 kuyoncwaba lo esiku. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mkhosi uye wahlehla ngenxa yomshophi obuvele ekhaya lapha kwacishe ngiphumule. Umkhosi wesivivane kuyaziwa ukuthi umkhosi wabesifazane lapho mama kanye nomakoti behlala khona bebuke inselelo ababhekene nazo emakhaya. Zikhona ke nezintombi ezinye eziba ingxenye yomkhosi lo. Bazothatha ke ngolwesine bese nangolwesihlanu bekhempile ngaphandle, kodwa ngomgqibelo omama ke nazo izintombi lezo
ezifanele ukuphatha umkhosi wezithungo bazobe sebethatha izithungo bezisa phambi kwangangezwe lakhe isiloke sobe sesikhuluma ke amazwi okwakhe isizwe nokuyala nangazi izinto ezibhekene nayo imizi nabo mama laba siyathokoza. Kuleli qophela ke siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho ezomdlalo masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kutholakala isidumbu shisiwe eHammersdale. Indida kubulawa obuya esontweni kanti odokotela abangaqashiwe bamashele elikaNdunankulu. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 17 rand 88 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 78 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20 rand 71 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide eNolandi $3,373.59 ounce kuthi oil ongahluziwe ube $67.64 umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezimidlalo. Umqeqeshi oPolokwane City uPhuthi Mohafe usabalisa ngokuhamba komdlali obeyisithenjwa sakhe uOswin Apollis osize iOrlando Pirates ibakhipha kwiMTN 8 ngempela sonto edlule. uApollis osayinwe yiOrlando Pirates ngoJuly esuka kwiPolokwane udlale ukuqala ebhekene neqembu lakhe elidala ngekathi ke liguqiswa ezimnyama ngamagoli amabili eqandeni eOrlando Stadium eSoweto ngomgqibelo. Lesikhwishikhwishi somdlalo wasophondweni lesokunxele esishaye elinye lamagoli okunqoba siqokwe njengomdlali ovelele kulomdlalo. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ningiyazigoqisa ke nokho besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile